Ngiyaphinda ngiyandingelela abantwana abahle Nkosini. Nazareth amahle Nkosini. Indaba kaShembe ikhulu. Nami ngimile nje phambi kwena ngiyazi. Ngoba indaba kaShembe ikhulu. Ube ulahlwe ukhona esontweni. Baningi nje abakhona esontweni kodwa abangazi ukuthi balahliwe. Kodwa ngaba ngimele ukubasiza. Ngiyacela uNkulunkulu abusise bonke abantu abaphezulu kwale ndaba. Niyazi ukuthi isitha somuntu noma isitha sekholwa uyena qobo wakhe. Nkosi ubusise
kodwa njengoba ngishabelela lesitabelelo ukhona izinto ezingangiphethe kahle phakathi kwenu Makholo. Ngingakho ngiqala nginiphi isibusiso esekiza akubanga lula ukuthi kuziwe kule ndaba. Kuze le ndaba itholakala akubanga lula. Le ndaba yatholakala kwase kufika isikhathi sokuthi uphume umhlangano ebuhleni. Khona imhlangano ke engalovi. Lathi uShembe usehlobe kathathu ngayo unyaka umunye. Ayilovi ke lo mhlangano. Kwakufanele nakumkhulu wami inyanga yezulu. Safika isikhathi umkhulu omdalila nga esekhotheme safika isikhathi ukuthi uJanuary ayiphumi izitsha. Kwaze kwayinkosi yamaqadi khona eyosti. Awuphuma umhlangano babomncane. Nakuthina ke sathi yazimazi kodwa sasifisa ukukhipha sathi yazimazi sizabona ukuzoxabana abantu ebuhleni. Saze sukhipha umhlangano. Kodwa ukukhipha kwethu sasiya entabeni ebangwayo. Kodwa eqaleni sasingayibangena umuntu wakoyenyanga izulu ihamba yodwa. Nasuka nila ubaphathi kwenu khona amaphiciphici. Nahamba nohlangana namaphiciphici. Kwagcina sekunje. Kodwa phela ngiyabonga uphiciphici benu ngoba nasiphumelelisa ngoba sikule ntaba nje ngani. Ngiyaba sikho la. Futhi nale ntaba le phesheya isincane kunathi. Wasuphuma ke umhlangano. Sikadiwe ngathi siyigebengu. Bephethe inhlohle leyinkunzi ibhamu bekade thina. Ngoba engathi thina sinochuku. Kanti sinalo uchuku singamakholo. Bakhona ke abanochuku phakathi kwenu. Akufuneki ke la isontweni uhlale phezulu ingqondo yakho. Uhlalipha kwakho nje kulimite. Ungahlani buze udlula ingqondo yakho ngoba iyalona ibandla leyo nto. Sasihamba ke. Ayiphoma kambe zami ukukhala isigubhu ukukhala ingubo bese kube ngathi uhambe emoyeni. Nawo amaphoyisa lawa sikhathi lagcina sedansa. Ngoba imnandi into yenibana zathi ayinhle futhi. Hayi sahamba. Awukhipha umhlangano ngoba khona omama basebephethe idini bathi mawufuna umhlangano kufa umuntu. Hathi umuntu ayibona kuleli mali. Hayi ngase ngithi uNdlovu ayishaya insimbi. Bayishaya yasha insimbi saphuma. Ngase ngibatshela ukuthi siyophumula la sogathala khona. Uthi siyolala la kuyosho mina dasilale la. Amen. Uthi umhlangano sobabhela la kuyosho khona mina uthi umhlangano la ubila. Amen. Sahamba ke bantwana baNkulunkulu. Saphumula endaweni zokuphumula. Saqhubeka. Sasa ubeka ihomisi. Sasa zonke izinto zomhlangano wasetabeni sizenzele ihomisi zaphelele ihomisi. Na ihomisi yaphenduka yaba yintaba. Sase ngonyaka olandelayo sase futhi siqala sifika lesikhathi. Saphuma. Babe sinikile ke abanewethu labesibambisene nabo kulobu Nazareth. Khona ezinye inhlangothi ezikhona sibambisene nabo bamba kwabo nami ngibambele.
kodwa ngizothi sibambisene wasibamba into efanayo. Hayi base besinika iJupani saba ngokugcina phezulu kwentaba. Masibanga singabogcina kwase kukhulumeka ukuthi ngonyaka ozayo sizoba bokuqala. Mafaya siba bokuqala washintsha ukudla eplate. Okusufikile phela unyaka ozayo lo kuthiwa sizoba bokuqala ngawo. Bashintsha base beyibeka bona. Bangisefa. Baphinde bangibeke egcinile ngathi mina washa ngisayi lapho. Amen. Mina nginentaba yami engakhelwa yona. Amen. Awusuphuma umhlangano wemzulu wasebuhlini. Zawuphusha. Sisakadiwe nje nangaleso sikhathi futhi ngoba phela thina sasigadwa engathi thina sineyimpi kanti asazishaye umuntu. Saphumule eHomies. Ekuwaningi ukuhlupheka kulo. Ngoba ipangweni kuningi ukuhlupheka. Mangiza la. Ngelinye ilanga sicishe sangaphuma. Esehambe yedwa lo mbhemi lo owayephethe uhlelo lokuthi uwenza uhlelo lokamba kodwa eleza yedwa. Ethe siphuma ngo2. Uthe siphuma ngo2. Noma ngo12 angisazi. Mina angisona isiphuphu. Yeke ngikhipha abantu ngelanga ngibathose ngelanga. Ngoba likhulu usiphila siya khona. Kawa sefikile usigaxa amabhande. Kanti mina usigaxa amabhande wangempela. Bathi hayi anisaphume manje isikhathi sinishayile nisaphuma nje. Bathi mina hayi angibathi badakiwe. Hayi bafo. Kade bekhuluma nobani ngoba yimina engihola lo mhlangano. Yeah. Ngathi ngase ngisho ngithi ngizobusha insimbi. Abebefuna ukubona umsebenzi kaNkulunkulu waseyishaya insimbi uNdlovu. Sangena sakhuluma. Bathi bayavimba saphuma. Amen. Angazi mase ngiphuma mhlambe ngisuke sengiyinto enjani ngoba ngabona beqhela. Amen. Saphuma sahamba. Sathi mase omisalala. Sikhathi wena khona lapho kuthiwa kukhona abakhona phezulu kwentaba. Angisazi ukuphi uhlangothi kodwa kwakhona abakhona phezulu kwentaba. Base beshoka abathandi bathi basuke ezibone ibulalana. Hayi bafakwa abanganye abantu besafa abantu. Ngiyathatha mina abantu ngibayise ekufeni. Awusahamba. Saphume eHomies. Bakhona le moto enamanzana ukayo. Yabona le moto le kahulumeni enamanzana ukayo ukuthela abantu bodlame. Ibheke ukuthi siyaphi. Angilo ngifusha ngobhoko nje. Njengomuntu ekhipha isele selendlini. Amen. Ithi yami ngifice sengila eduze kwayo bese iyaqhubeka. Kanti mayifika esigedleni sasesithi ukuphumula kancane. Sabe sesisuka. Abathanda impi ongathanda ukholwa bebecathisiyolo.
ngathi nje anqala ngasengijika ngishona phansi. Ungelula ukufika la kude kwakhona la. Sibuze khona umshuba lo uthi ucela wayibombana. Wecela. Awu akusafikwa yini? Hayi. Sancenga. Awu sasafika la ekhaya. Sasibona isibusiso sasiphiwe baba omkhulu. Ngasengithumela abantu sengifikile la ekhaya ngathumela bona abantu abafundisi abazongibhekela la sizobeka khona umhlangano umhlangano lephesheya la sizoba khona nenkonzo entabeni ngikhomba la phesheya. Basa befundisi beza bezoyibheka le ndawo. Mabefika la ngimekhona la ngimekhona. Kwakunamatshe la. Awurawundi azongeza le ndle ngikuyona. Engaziwe ukuthi ayibeke ubani nini ayinesango lokungena. Amen. Mabeyizungeza lentaba inenyawo zehasha. Inenyawo zikababa omkhulu. Base kubona ngathi le ndawo leyifana nasebuhleni. Amen. Wasakhela ubhombela le ndawo. Wasayibeka ngoba konke ngukwakhe konke kwenziwa uye ekuqaleni. Wakwenza kwaphelela. Mina njengoba ngiphambi kwendlu ngiphelele mina. Usafika la. La ngihleli khona nina nibe abantu abathenga lezi zinto lezizokwakha. Kathi angibe ubhombela la. Ngeke khona tempeli mina la. La ngime khona. Elidala engalalela ilalezi ubani. Amen. Amen. Etshengisa njalo ubhombela uthando asithanda ngalo. Ongifundela baba lapho. Namhlanje sinentaba esingayibanga namuntu. Esingahlala la kuyona unyaka wonke nje makuthiwa siyathanda. Amen. Numeri 34 verse 1 or 2.
4 verse 1 no 2. uJehova wakhuluma kuMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi yala abantwana bakwa-Israyeli uthi kubo nxa nifika ezweni laseKenani lokhu kuyizwe eliyakuba yifa lenu izwe laseKenani ngokwemikhawulo yalo njengoba sila sanikwa uJehova leli thina masikhuluma ngoJehova sikhuluma ngobaba omkhulu sikhuluma ngomkhulu ilanga ngenyanga yezini obaba uThixo yibo abasinika lo mhlaba esibona namhlanje ukuthi uyohamba isikhathi kube nengqushunqushu entabeni ngoba thina sibona beyingqushunqushu la indawo engilinde wabona abantu ababele ngikhonzela kuyona ngoba impa sizwane nayo singamakholwa kodwa sefikile amakholo anembi phakathi kwethu ngoba la khona ubungcwele nokulahlwa khona la kuhle khona nokuwi khona namuhla-ke sesinentaba eyaziwa ukuthi intaba yamaNazaretha asebuhlini eyaziwa umhlaba wonke inawo nomthombo kaJakobo lo ukhona le phezulu ayikho into engekho ekhona le phezulu la kuphela kunina-ke ukuziphatha ningayingcolisi le ndaba ningawenzi okungeziwa kule ndaba kunezinto ey'ngenziwa la entabeni emane izenza nizosikhatha noNkulunkulu mina ngiyalazi-ke leli langa elinje lidala nasentabeni lalikhona lalike lishise phezu kwentaba inhlangakazi kube nje mhlawumbe engcono ey'lakushisela laphaya ulani maselishisa uze ujuluke ngisho inyawo manje la kunomoya siyabonga kubaba omkhulu ngokusipha intaba enhle kanje asazi siyombonga ngani Bombela phela nje unikela ngey'nhliziyo sikholwe ngeqiniso phakathi wethu khona abantu esihambayo nabo wayesho nobaba ongizalayo ukuthi abanye nginabo la kodwa iy'nhliziyo zabo azikho la namanje basekhona abantu abanjalo abanye ngiyabazi yazi umuntu uma engakuthandi wenze njani abehleka eduze kwakho anathi asithele ngale bese kubeka kabi mina-ke akunandaba ngafundisa uthando ubaba wethu ukuthethelela noma ungayicela ngentethelelo nami ngiwuthanda noma ungizonda ngoba nasizile ukuzozondana la nginifundisa into eyodwa mina ukuthi akube khona uthando phakathi kwenu nibekezelelane bese nijika nina nizonda mina hayi nina nonke
phela izambane elilodwa esakeni libonisa wonke amazambane. Intaba ke maNazaretha sayiphiwa sisekuhluphekile singasazi ukuthi somkhonzelaphi uNkulunkulu obabamkhulu. uNkulunkulu omkhulilanga, uNkulunkulu omkhulu nyanga yezulu. uNkulunkulu obabuthi ngolamakhosaza. Singasazi labo uNkulunkulu sobakhonzelaphi. Ngoba yayisinzima indaba yasentabeni. Awuthi uyafika ngelinye ilanga futhi ekhona izinkukhu. Nombani udlalela wenzani? Anoyivimbiza wena mazizana. Anoyivimbiza wena mazizana. Azifulele intaba ngoba singafiki sekhona iziphungulu zezinkukhu la. Iziphungulu zezinkukhu ezigconywe inalithi. Uthe umunye umfana yena hayi ngabe lengayikhiphi inalithi ngayifaka ebhodweni. Amen. Makes sense. Indaba asibangi namuntu kabona bayibangayo indaba intaba zingaka ngalokubangana nentaba asikholwe ngempela weMaNazaretha thina sila okubuhlungu weMaNazaretha enikwenzayo nina aninqeni ukudelela abantu hayi nonke khona lelidlazana leli elithando ukuzenza amakholo lelo msana kulwa nabantu nilwe ngami mani postela abantu nifake ifoto lami nidendele senifake ifoto lapha anifangane zenitho maninazo yini nathi kunina ngithi ngiyanaka nibe abantu wayeyena ama social network anizange ningilalele nidelele undunankulu wesifundazwe anazi uthina naye nabefundisi necabinet yakhe sasesikhulume safika phi nabo ngoba bafika la sasibachela ke thina lokho kufanele sibachele wona nina anikunyazonga umuntu uthi nihambe nenzele into ozenza ukuthuka abantu niyabathuka mina nginifundisa inhlamba mangipha nginifundisa ukwazi ukuhlalela nabantu ukuhlala phakathi kwabantu kodwa niyaphuma ebantwini bese kuthiwa unyazi nabantu bonyazi hayi abantu bami ngibafundisa inhlamba akazi ukuthi inhlamba ifundwa kanjani mina ifoni nginayo kodwa kuba kwami nayo ifoni ilalela ngithubele ekitchen la ngibhekela khona ngicela ukudla ukuthiza ngihambisa umyalezo uzosiza mina indaba ombhedo neyise undunankulu wesifundazwe ubani konke igama lakhe shoni beyiswa yinina phela sengathula manje uNomusa Dube Ncube efikile kumina sakhuluma naye waze sinika lokho sinakona hayi lo ngokubhala emaphepheni emveni kwalokho nina nithunywa umuntu seniyogibela phezulu kwabo kanti ngase ngibathaze ukuthi ingaphinde lezinto engekho niyenzibe khona nina angikwazi ukuthi la senthiwe ubani lapho niyasuka lapho nodelela uzimdola uyasiza kanjani nokuthi usebenze emsakazweni makufike lethi eyethi incwadi efanele mayifunde yazi umhlaba oyifunda maneze nje noma uyithatha ilahle eceleni athi laba kanti akaxabene nani lo muntu
lo muntu unqoba uhambo wabade belihamba bona bonguNkulunkulu wabo ngoba nawo uNkulunkulu wakho uthi ubathwale kahle wazi sebebuyile manje bevele bathwele kahle uthi ababonga zasizingithathe ekadala kwami uyabona futhi mawuyikholwa ungabiza omunye umuntu ngephekula yabona mawuyikholwa ufake emhlophe la ifake emhlophe uthi mkhulu ozala babozala mina uthi bangcono laba bantu ababi yilabo abacashile phakathi kwenu laba bantu baphuma baqeleleni wathi nabasekamba ubabulonda bafika ubamkanyezi kumkhulu wathi umkhulu hambani yophe ingane kamne wethu bahamba ephotini ePhalamende bafika bambeka ubabulonda nami ngelifundisile yile ePhalamende ngithi ngiphuma kuJuni sesizo ngenisa uJulayi masifika ePhalamende ngifuna untshela ukuthi abantu babantu masifika ePhalamende safika sithatha kwahwalala sePhalamende kwaze wahwalala ngase ngizwe ukuthi nangu umpethu uvukile lapha usephumile lapha ngaphakathi uza la kuthina ngase ngimhlangabeza ngizama ukufundisa nini inhlonipho ngase ngomhlangabeza hayi ngokwesa ngomhlangabeza ngokomndeni ngoba sazi mhlasifu futhi so umndeni phela mawumunye wabhombela uthi masifa zofa siyephi siyobafica ngenzeka siyobafica noma mhlawumbe kuba khona umngane kodwa sobe sibabona ngase ngiya kuyena sahlangana phakathi nomgwaqo waselula isandla ngalule sami ngamqhawula sabuzana impilo kodwa ngizange nikufunde lokho ukuthi ngifundisa nini ukuthi ukuhlala nabantu kuyinto enjiya akusho ukuthi sengizosuka ePhalamende mangiqhawula uvukile ukumthuka kodwa akuze ungisiza babe labantu abadlala lezi ndaba idlala vela phela madoda mina ngokwami ngabe niyaxolisa kozi imdola lapha nakuyena uNdunankulu ngoba phela anithunywanga yimina la esontweni yonke into imina ngithi ayimenyezelwe nginanzenzela okwenu namhlanje ngokwami ngabe niyoxolisa kulabantu futhi nikiyeke ukuphapha angaze ngilifundise ukuphapha nina bani limnene nina bangazathi umhlaba wazinina manje nina manje nizehlisa niyihudula phansi nitawuthini umhlaba ngicela ke abantwana baNkulunkulu sengivala yika nolaka ulaka ngeke alikho ikholwa elinolaka hayi mawusenolaka ngapha ukuthandazelwa lehliswe mawuthi nolaka uthi ufake ngomhlobo nolaka hayi ufake ukuthandazelwe uphumelele ikhehla lakini mhlawumbe lalidakwa kakhulu uyoyisa abantu basedakiwe liphume kuwena amasila sizobhala amagama ethu encwadini lokuphila sizoyilungiselela indlela ugombela masesibiza esihamba ngayo sizocela ukhulu manje manitshalwa uwena ke uhamba-ke sonke le mhlaba siyidalwe kaNkulunkulu angaba wasePhalamende akeke nifundise la kwabantu nani nidunyelwa yabona bakuzoqala indalo lolu hamba nje basila siyahlangana nabo sePhalamende sihlale office linye noma sihlale eboardroom inye wasethembezihle wasePhalamende
wasegenyezini bese kwayithi kuhlalwe endendlini eyodwa ezitulweni ezizodwa. Ngeke ma ufica omunye sesukumile esihlalweni kwahlala omunye athi hayi usukume esihlalweni sabayenziwa leyo nto. Kodwa baqala lo hambe sikulona nkanje bayahlangana labantu. Sihlangane nabo. Sakha lolu suku lolu nalo mhlangano kaJanuwari. Amen. Manje nina ke mabe ingcebe. Nani hlulwa yini lokuncoma nani uzimdole. Nithi siyakubongela. Sisi. NamaNazaretha uhlangothi lwini ngoba senihambile uNkulunkulu wemhleka. Engathi anganiphi ibusiso nathi siyacela ukuthi nisithandazise sisazohamba. Amen. Phela ikholwa into oyithanda uyikholwa umuntu oyithanda into engenawo ubudlopho. Amen. Awusena ubudlopho usafuna ukuthandazela. Nomunye ubhabhathiso into phela le ngasempophomeni. Nkosi busiseni kuzwini. Amen.